Isigcawu sesihlanu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Kusemini bebade ziqeda ukubuya inhlazane kukhala isihlonone eceleni kwendlela kanti okungamankonyane kulandela onini esebeyophuza emfuleni emveni kokusenga kwazise lena indawo ezungezwe imfula nemihosha egeleza amanzi. Kanti ke njengoba kusehlobo nje acwebile aphume iphethini ezigcwele kulo lonke leli lenkosi. Nomazwakhe uthe angazithi gabhaca eza kubo wayesetshathi ithawula lakhe ephikelele ezibukweni leinsizwa efuna ukuyokhipha ukushisa. Uzoshona lapha emfuleni nje akabanakile laba bafana ababili abeza kuye ngesivinini sebejuluke bamanzi de. Bafike bamnika imvilopho emhlophe ebhalwe Mazwakhe ngaphandle. Ayithathe ayivume ayifunde njengoba eqhubeka nendlela nje. Ufike sezikhona nezinye insizwa lapha ezibukweni zigeza kodwa kwathi ngenxa yokujula kwencwadi wahlala buqamamana engasabingelelanga nakubingelela. Mazwakhe, ngiyathemba uyaphila sithando sami. Ungayibuzi impilo kimi njengoba imihla yami seyigcwaliswe uvalo nokwesabela ukuthi hleze unyaka wesethembiso ungafiki ngendlela izimo ezimlibhotshozi ngakhona. Ngibhala nje ngaphesha kohlangothi lwalwendle engilele kuyona kuyokulela indoda eze ukuzifumana izabelo zayo ngokuyalelwa yisiko nemikhuba yokwenza kwemiphakathi esiphila kuyona. Izwi ukuba ithatha ubuntombi bami ngelokwakha umuzi kayise ikhohlwe owami obhidlikayo. Umndeni sewunginikelile Mazwakhe futhi awuboni iphutha kuyo yonke lento. Izwi lami selize lasha akekho ongizwayo uma ngithi angimisele amaqhawe. Kubo ukukhala kwami kubufakazi bendlela emenweni abathi ayilula kanti kimi kubalisa ngomende engifunayo engifisayo nesengiphilela. Ngishiywe ukuzabonga ngokuhlonipha isithunzi somuzi kwanganakwa lutho ngesami isithunzi. Ubonga ngoba ehlonipha izifiso zikababa zazitshwe zami izifiso. Nokho kuba ngizovuka ekuseni kungenxa yokuthi ngithe kuyena ngiseyinsukwini zami kodwa ziyaphela ngomsombuluko. Sigcine sivumelene ngokuthi aqhethe azahambe ngoLwesibili ekuseni emveni kokuba mina naye sesidlule kulesi sigaba sokwazana. Na kusasa uzobe khona la ekhaya elinde usuku lwakhe lesethembiso. Mazwakhe, inhliziyo yami ayikho la. Sithando sami. Inhliziyo yami ifuna wena Sompisi. Ngiqinisile uma ngithi igolide, isiliva nengcebo yonke yasemhlabeni akuyilutho oluceba ukwedlula injabulo engizwa njalo uma ngicabanga ngawo. Njengalokhu izinkanyezi zikhazimula isibhakabhaka lunjalo nolwakho uthando enhlizweni yami lwedlula inkazimulo yedayimane ngisho nenkanyezi yokusa. Sompisi, ayichazeki le yakho kimi. Angisafuni futhi ukukholwa ukuthi lolu thando lisuka kithi. Seyikhona lento ethi kimi uNkulunkulu wayenalenhloso ngababili abadala eDeni. Mazwakhe, lunjeni uthando uJehova elihlelele uAdam noEva. Isakhiwo sothando lwakho kimi siwumfanekiso wenhloso kaNkulunkulu mhla elethwe wesifazana wesilisa wakhe. Ngicela ungithandazise ngingaweli la engingasukanga khona njengobaba. Ngicelele nasezinyanyeni zakini zingifihle ngophulwe kulomgogo. Angisakwazi Mazwakhe ukulinda umsombuluko esivumelene ngawo njengoba ngazi kahle nje ukuthi ekuseni uma iqhikiza lifika lithola ukuthi akwenzeka ngalutho. Lizomtshela umaqhawe ukuthi bengisenge imithiyo uma ngithi ngiseyinsukwini zami. Uma-ke Mazwakhe umaqhawe ke wathola ukuthi bengiqamba amanga. Kuphelile mama. Kuphelile naye ngikuphilela. Ngifuna ukufunguzwa Mazwakhe. Uma ubuntombi bami ngehlulekile ukubulwela kwaze kwaba sekufikeni konyaka wesithembiso. Ngeke uphinde umbone.
Uyigoqa nje umazwi wakhe lencwadi uyaqaphela ukuthi ayifikile esiphethweni. Kungenzeka yini ukuthi kukhona okumphazamisile uZolile kangabe sayiqedela? Mhlawumbe umaqha ubuye wawushintsha umqondo wafuna ukuyitholela mathupha ukuthi ubuqiniso bale ndaba kaZolile nezinsuku zakhe bukhona yini. Uma kunjalo phela kusho ukuthi uZolile akaseyona intombi. Pho uma uZolile engaseyona intombi, isiphi isizathu sayo yonke lento umazwakhe ayiphilelayo? Bafeleni pho abangani bakho ochazana noMzi kaYifani uma kuwukuthi bebelwela ubani? Usheleni pho umuzi wakubo nakho konke bekukuwona uma kuwukuthi kanti lolu thando belingamele ukuthi lufelwe lulwelwe? Ifuthelani inhliziyo yakhe afisa ukusala eseqeda ngakho konke okuphambi kwakho kuyisiphazamiso salolu thando lwabo noZolile? Afikelwe inzondo nequnga elibi labo bonke abaphambene nalomthetho. Abuya ikhuze ngelokuthi ihlezi uyayigqilaza njengento engekho. Seliseduze naleli kusasa bazokweqa ngalo noZolile baphikelele eThekwini. Kodwa imkhathazi indaba yokuthi kungathiwani uma ngase uMaqhawe avusa inkani yakhe afuna ukuyitholela yena ubuqiniso balento, ngoba phela uma kunjalo kusho ukuthi kuphelile nesithando sakhe. Kwakhona nje ukuthi angahamba abuyele ekhaya umezwa lelo, kusho ukuthi khona lento uMaqhawe ayisolayo. Kuzomela ngikuthathele ezandleni zami ukuphepha kwesithando sami. Kwasuka futhi lokho. Kodwa-ke kuwumsebenzi wendoda ukulela lokho ekholelwa khona. Kudele waziyo ukuthi bonke labo basothandweni bake babhekana nalobu bunzima obungaka umuntu akubona. Akhumbule ukuthi encwadini uZolile uthe uma bungake buhambe ubuntombi bakhe, umazwi wakhe ngeke aphinda amthole. Kungenzeka yini ukuthi uZolile useyibulele? Pho uma kunjalo yena usaphilelani? Hayi, akavela afe. Kodwa-ke njengoSamson waseBhayibhelini ngiyofa neningi. Nkosi, nikela imphefumulo yazo zonke izitha zami-ke manje esandleni sami. Asukume, afufutheke, ahambe engasagezanga ngisho nakugeza. Afike lo munyu uma ecabanga ukuthi ukube bebesekhona nje abangani bakho uchazana noMzi kaYifani, ngabe bahamba bonke manje baphikelela la aphikelele khona. Kodwa-ke hayi, ingilingene manje. Kwanele ukufa kwabangani bami befela into engingayazi. Kwanele ukufa kwabangani bami befela into abangayazi. Mhlawumbe sekuyisikhathi vele manje sokuthi umuntu afele isifungo sakhe. Ekufikeni kwakhe ekhaya, umazwi wakhe uqonde esipanjini ebesiboshwe esagoqwa silenga emsamo, la afike khona wahosha ummeso utshumethu, wawushutheka ngemuva emgogodleni, waseshaya ifindo ebophe ihembe lakhe ngaphambili. Aphume ngejubane eyoshona emfuleni, awelele ngaphesheya kwaZolile, inhliziyo ilokhu ishaye njalo ngamandla. Afika izulazulise ngaphansi kwesihlahla lesi amehlo egcwele inyembezi. Ekuhambeni kwesikhathi ebona ukuthi uyayilibazisa, avela asho phakathi kwaZolile ayayongena kulo kanye leli lawo elinoMaqhawe amfice echethile emseleni.